Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ngema ukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini engalolo suku. Sikubhekela-ke nje igameko ezenzekayo imihla namalanga la eMzansi. Kubeka ukuthi-ke amaphoyisa ase-Chatsworth eThekwini kuthiwa-ke aphansi phezulu abheka abasolwa ukubikwa ukuthi-ke babambe owesifazane inkunzi. Kuthiwa-ke lo wesifazane ubebuya emsebenzini izolo ehamba ngezinyawo enqamula laphaya ku-Woodhurst Park ngesikhathi-ke bembamba bambopha izandla ngentambo yesicathulo, omunye wamcindezela omunye wamdlenga. Base-ke bemgwaza bathatha-ke nomakhalekhukhwini wakhe bamshiya kanjalo ngenhlanhla ekuthiwa-ke utholwe esaphila waphuthunyiswa esibhedlela. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yase-Chatsworth ku-Woodhurst Park eThekwini. Like i-video, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona la nginilethela-ke indaba eyisemathini usuku nosuku, ahlangabezane kwi-video elandelayo.